Mhla zingama-25 ku-Okthoba 1997, uSusan Smith wafaka imoto yakhe echibini iJohn D. Long eliseSouth Carolina, eMelika. Phakathi kwakukhona amadodana akhe amabili, uMichael owayeneminyaka emithathu no-Alexander owayenezinyanga eziyi-14. Wagijima wahlaba umkhosi emizini eseduze lapho bashayela khona abezimo eziphuthumayo namaphoyisa. Wabatshela ukuthi owesilisa onsundu udune imoto yakhe, yena wakwazi ukuphuma baleke kodwa abantwana basala phakathi emotweni. Kwalandela ukusesha okukhulu kanti nabakwaSmith baba nesithangami nabezindaba zamabonakude izikhathi ezimbalwa, bencenga ukuthi babuyisele abantwana babo bephephile. Kwaqala kwanukeka uSusan kodwa waphika wama ngentaba ukuthi yena ngeke abenza ububi abantwana bakhe. Ngiyanamukela kuchungechunge lwendaba kaSusan Smith, okuyindaba ekhuluma ngeFelicide. IFelicide-ke echaza ukuthi abazali ababulala izingane zabo ngenhloso ngoba bebona ziyizikhubekiso ezindleleni zempilo zabo. Ngubani uSusan? USusan wazalwa zinga-26 kuSepthemba ka-1971 edolobheni i-Union eliseSouth Carolina, eMelika. Ubaba kaSusan wayeyindoda enodlame eyayinenkinga yophuzo oludakayo, kanti wayehlala ngokuhlukumeza unina kaSusan, uLinda. Wayehlala emusabisa ngokuthi uzomubulala aphinde naye azibulale. Abazali bakhe bahlukanisa eneminyaka eyisithupha, kwathi emuva kwamasonto amahlanu ubaba kaSusan wazibulala. Kuyabikwa-ke ukuthi naye uSusan wake wazama ukuzibulala eneminyaka eyi-13. Unina kaSusan washada nosomabhizinisi wendawo uBeverly C. Russell Jr., okwavela ukuthi wayenukubeza uSusan. Angazi ukuthi-ke kuyiqiniso kangakanani kodwa kuyavela ukuthi uSusan noRussell baveza ukuthi ubudlelwane babo bezocansi baqhubeka baze baphela ezinyangeni eziyisithupha ngaphambi kwesigameko sokubulawa kwezingane zikaSusan. Emuva kokuthola iziqu zakhe zasesikoleni samabanga aphezulu, uSusan wathola umsebenzi esuphamakethi lapho kubikwa ukuthi uSmith waphinde wazama ukuzibulala. Wakwenza lokhu emuva kokuba indoda eshadile ayenobudlelwane nayo yaqedwa ubudlelwane babo. Lokhu kwenzeka emuva kokuba uSusan ekhiphe isisu ngemuva kokuba le ndoda ithole ukuthi kwakungeyona yodwa ayethandana nayo uSusan. USusan-ke wagcina eshade noDavid Smith emuva kokuba ezithole ekhulelwe emva kwesikhashana buqalile ubudlelwane babo. Ubudlelwane babo babungakaze bube buhle. UDavid nonina kaSusan, uLinda, babengazwani, kanti futhi nabo abashadikazi babenezinkinga zezimali. Abashadikazi futhi babebuye bengathembeki omunye komunye, babehlala ngokuthi bahlukane, omunye azibhekelele nomunye azibhekelele. Asihlangane kwingxenye yethu yesibili kusasa lokhu okusayo. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulayikha, ukushera, ukukhomenta, uphinde ufollowe. Ngiyabonga.